Sibingelele babukeli bemashelela TV sisakhona la emgcagcweni wenkosi yakaZondi. Namhlanje sime nomuntu obaluleke kakhulu umphathi wedolobha lonke umphathi weTheku uMr Mbonambi uzokazichaza mase yasitshela nelanga lomcimbi la namhlanje ukuthi bekwenzakalani namhlanje. Sibingelele baba Mbonambi. Sabona msakazi. Hawu ngithi namhlanje angisho ukuthi ngithokoze kakhulu ukuthola isimemo ukuthi nibe ingcenye yomcimbi engizothi nje ngolimi ojwayelekile umshado phakathi kwenkosi uMalusi Zondi insizwa esencane kodwa engiyazi kakhulu. I've met him in the past. Ngabona eqala izinto ezinto zenzeka so uthe mangijimela isimemo sokuthi ngiyashada ngathi hayi I will not miss this for the world. So namhlanje bamnandi kakhulu ngibona osaziwayo ngibona abaholi bomphakathi ngibona osomabhizinisi abaqavile abahlukahlukile kube kuyisibusiso nanokuthi lo mcimbi wenzelwe eNanda. iNanda ke indawo esiyazi ukuthi kube ngomlando. John Dube, the founder of the ANC, come from here. Upixi Kaseme come from here. Baningi abaholi iNanda bakhiqizile. So ke jabula kakhulu ukuthi iNanda yaqhubeka to be the center of making history in this country. Angihambi ke ngedwa ngihamba nobaba uPhila Myeni. Ukubuza nje ubaba njengoba emude kangaka ngabe ugqokisa ubani nje bemude kanje namhlanje? Kukabili ngizothi ngigqokisile ngoba umuntu ongenzelayo umuntu engiye kuyena ngithi nathi iphethini engiyithandayo ngenzele yona. So lensizwa lena engijungele inesitolo lapha eCommercial City. Ngiyaqonda ukuthi ngikhohle igama lakhe kodwa nje wena mthu engimthanda kakhulu ngoba uyangikhiphele ama-patterns into engiyifunayo. Siyabonga kakhulu. Siphinde futhi sinibingelele njalo kakhulu la siyashadisa namhlanje sinaye uMr we-art la ubaba we-art ubaba wamaciko ubaba wako konke okuphathelene ne-art. Ngizothi akasibingelele namhlanje kasazise nokuthi uze ngani namhlanje. Ngiyabonga kakhulu Qhikiza ngiyabonga uyaphila kodwa Ngiyaphila ngiyabonga kakhulu. No igama lami nguPhila Myeni who is the founder and the president of Ubuntu Consciousness Movement International. So nathi sizile la njoba size nobaba la uMabhoda ukuthi sizobungaza umgqaqo wenkosi ubaba uMancinza laphane ngendlela ekuyiyona yona. Kodwa ke esikwenzayo futhi thina ukuthi sihambe sispreada ubuntu. Sithanda ukuthi abantu bazwane ngobuntu baphilisane ngobuntu emhlabeni wonke jikelele. Siyazi futhi ukuthi nenkosi iyalichumayela lelivangeli lozwano lokubambisana singabantu abantsundu kuzo zonke imikhakha ikakhulukazi imikhakha ukuthi sithuthuke sisonke singabantu abantsundu njengenkosi yesizwe. So nje sithokoze kakhulu and siyathobeka ukuthi nathi sibe khona la nami ngihamba nowakwami laphane uMayizuzu esibambisene naye laphane Ubuntu Consciousness Movement International. Siyathemba ukuthi sonke sizophilisana ngobuntu singabantu bonke emhlabeni wonke jikelele. Sithi #Ubuntu Mabande #Ubuntu Mabande. Siyabonga kakhulu Mr Ubuntu. Hayi uyaphusha ngempela ubuntu unabo ubuntu kuwena ngaphakathi lakho lipresenta lento lositshela yona. Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga nami ngiyathokoza.